kaJakobe 5 ivesi 1. Minani nina bacebileyo, khalani nilile ngezinhlupheko eziyakunehlela, ingcebo yenu ibolile, nezingubo zenu zidliwe izinundu, igolide lenu nesiliva kugwalile, nokugwala kwakho kuyakuba ngufakazi ngakini, kudle inyama yenu njengomlilo, niqongelele ingcebo ezinsukwini zokuphela. Bhekani umvuzo wezisebenzi ezavuma amasimu enu, eniwogodlileyo uyakhala nokukhala, kwabavunileyo kungenile ezindlebeni zeNkosi Sebawoti. Nibusile emhlabeni naTamasa, ninonisile izinhliziyo zenu ngosuku lokuhlaba, nilahlile nabulala olungileyo akamelane nani. Ngakho bekezelani bazalwane, ize ifike inkosi. Bhekani umlimi uyalindela isithelo somhlaba esiyigugu, ebekezelela sona size sithole imvula yokuqala neyamuva. Bekezelani nani niqinise izinhliziyo zenu, ngokuba ukufika kweNkosi kusondele. Ningavungameli bazalwane ukuba ningahlulelwa. Bhekani umahluleli umi ngasemnyango. Bazalwane, misani abaprofethi ababekhuluma egameni leNkosi babe isibonelo sokuhlupheka nokubekezela. Bhekani babusisiwe abakhuthazelayo. Nizwile ngokukhuthazela kukaJobe, nibonile impetho yeNkosi ukuthi iNkosi inesihe esikhulu nesihawu. Kepha phezu kwakho konke, bazalwane bami, ningafungi izulu noma umhlaba noma esinye isifungo, kodwa uyebo wenu makabe nguyebo, uqhabo ukuze ningaweli ekwahlulelweni. Kukhona ohluphekayo phakathi kwenu na? Makakhuleke. Kukhona owenamileyo na? Makahube. Kukhona ogulayo phakathi kwenu na? Makabize amalunga ebandla amkhulekele, amgcobe ngamafutha egameni leNkosi. Umkhuleko wokukholwa uyakumsindisa ogulayo. INkosi imvuse noma enzile isono, uzokuthethelelwa zona. Ngakho vumani izono omunye komunye, nikhulekelane ukuba niphulukiswe. Umkhuleko oqinileyo wolungileyo unamandla kakhulu. U-Eliya wayengumuntu efana nathi, wakhuleka emhlabeni iminyaka 3 nezinyanga eziyisithupha. Wabuye wakhuleka izulu lana imvula, nomhlaba wathela izithelo zawo. Bazalwane bami, uma omunye kini eduka eqinisweni omunye ambuyise, yazini ukuthi obuyisile isono ekudukeni kwendlela yaso uyasindisa umphefumulo wakhe ekufeni, asibekele izono eziningi.